Hayi bo, sanibonani layikhaya. Ngiyanibingelela bafowethu, igama uSibusiso ngowakwaSithole, khona le eMkhanyakude kwaHlabisa, ngaphansi kweNkosi uMdletshe. Bafowethu, ake nginithathe nginibeke, koda-ke ngaphambi kokuthi nginithathe nginibeke, ngicela ukuthi uma kuwukuthi uyaqala ukungena kuleli khaya lethu, uchofoze u-subscribe ukuze uzokwazi phela sikhule nathi sishaye u-100K subscribers ukuze sikhule nathi sikwazi ukwenza imali ngale shaneli. Ngizonithatha nginibeke ngane zakwethu ngodaba lensizwa uMbuzeni umfokaMkhize, njengoba sazi ukuthi ukweliphesheya izwe. Ngaso bukele njalo isiginci sakhe sodumo esinkeneza kamnandi, kwazise phela insizwa ayiqali ukuya phesheya njengoba ise-China nje, iyodlala sona isiginci sayo njengoba sazi ukuthi inekhono elimangalisayo, kwazise kunengoma edume kakhulu njengamanje ey'nsizweni la kadlalela khona isiginci uMthandeni SK, kwingoma ethi iGushi, njengoba sazi nawo unyaka odlule wayekade edlala eParis. Ihambile-ke insizwa ikweliphesheya, nawe Mkhomazi sithi awunceyana, halala Mbuzeni halala, nansi ividiyo iyalandela.